Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskali news, maskali updates ayikho serious. Inkinga yami nje ukuthi ekhulumeni ngiyathumeka. Ngithi ngena kulayini nginange sengidonsa ngikhipha kulayini. Usezongifaka ekukhulumeni futhi ayikho inkinga ngoba vele ngenza lokho okwamavidiyo la. Usike ubhutilana umthandeni uculela ama-2K. Ngoba shuthi-ke ama-2K lawa abhiyozayo mina ngilona kodwa 2K. Ama-2K lawa abhiyozayo kanjani. Ake webhuti ngikunike naso isibonelo. Uyabo? Nangi awushwini umuntu ekhala. Ushwini umuntu ekhala? Angazi ukuthi bekunini kudala kodwa ngicabanga ukuthi bengiqede isikole, ngiphume e-high school. Bengiqede isikole noma sengiqedile angisazi-ke. Akunankinga lokho kodwa indala le ngoma. Ngifuna uyibambe-ke lento engiyishoyo ukuthi buka umehluko. Ushwini umuntu ekhala khona la bathi khona awungitshele isithando sami. La magama engikubiza ngawo ngabe wena uthanda liphi? Njengoba ngithini? Amagama abantu athandanayo. Ngaleso sikhathi le ngoma iphuma unayo othandana naye. Kube ukuthi ihlale nawe-ke ihambe nemizwa yakho. Namanje futhi noma uswamshiya lo ukhona umunye. Noma futhi-ke lo owamshiya umkhumbula leya ngoma ikhumbuza yena. Noma ungakabi nayo ucabanga umunye le ngoma ikufaka lapha. Ikufaka nje emizweni ukuthi wena unesithando sakho, wena nomuntu wakho. Le ngoma le indala kodwa usengayilalela namanje. Namanje nje mangathi ufaka ushwini umuntu ekhala lapha esawungitshela isithando sami amagama ekubizwa ngawo ungena othandweni uyabona. Unaye, awunaye bakushiya kodwa nje noma ungakalilahli ithemba othandweni usemzweni yothando. Mase kuba khona ingoma-ke ethi Wathi uBig Zulu. Uzoyiphinda le ngoma ethi Wathi uBig Zulu ngoba uzovela uzothi usuyilalelile mase uthi uBig Zulu wayengenelwe yini? Angixabani nobhuti omdala ngizama ukukuchazela lento yo-music nengoma. uBig Zulu wayengenelwe yini? uBig Zulu befuna lesiyazi lento nathi le wayeyisho kodwa washo kuBig Zulu. Isiyaphinde ngokwesi-5 lezi ndaba lezi uBig Zulu wayeyikhuluma washo kodwa uBig Zulu hayi ukuthi akashongo washo ngempela wayekhuluma lento ayikhulumayo kodwa manje-ke sengiyizwile ukuthi Big Zulu wathi ngoba phela le yasishiwo Big Zulu exoxa angithi ngenyanga elandelayo nje next month sengifuna ukuthi Big Zulu wathini futhi cha lapha koshini umuntu ekhala ngiyabuyela khona ngiyothini awungitshele isithando wena uthanda maphi amagama isafaka lowo muzwa lowo mase uthi umthandeni uculela ama-2K. Mina ningangisukeli mina ekukhulumeni hayi ngiyohlulwa yibhunu nge-Afrikaans kuphela. Mayiqondene nathi nginayo impendulo ngitshela ukuthi nje ngoba seshilo uBig Zulu usafuna ukuphinda umuzwe futhi esho ukuthi-ke lokhuyani uBig Zulu waxoxa kwakuyindaba kanjani leya. Usafuna ukuphinda ulalela leyo ndaba washo kodwa hayi ukuthi akakushongo lokho owayekusho washo kuBig Zulu wathi uBig Zulu wathi uBig Zulu hawu bakwethu. Mase-ke unesibindi sokuthi-ke kimi umthandeni uculela ama-2K. Uthi lapha umthandeni kule ngoma ade ngisho ukuthi hawu nina niyenzeleni into e-wrong kanje futhi iyisono lento eniyenzile futhi sengiyayibona nje ukuthi indlela lethi beletha sithando sami sihambe icebo liyozakha. Yinto nawe oyakhayo ngomqondo uyibuka ukuthi kodwa ubhuti akanalutho khona kodwa bazozama nesithando behlanganise. Yezwa nayo ingoma isho njalo. Ithi kodwa kini dali kunemali. Umalume wakho noma ekuhlupha kodwa yena umalume uyakondla. Mina ngiyindoda esazama. Awunyakazi-ke lapho awusmile uzwe ingoma enjalo ngoba uyayizwa uthini? Uthi ubhuti angakahlanganisi kahle kodwa woza-ke sizohlanganisa icebo lizozakha beletha sithando.
Siyaphi? Kuleza zindlu zodaka. Uthi wena ngizoyeka lethi beletha Sithandwa ngiyolalela ukuthi wathi uBig Zulu, wathi uBig Zulu, ngoba ngizothi kodwa uBig Zulu bantu, hawu, simthanda kangaka, evuma kangaka, lokhu kukhuluma bese uyabo, hhayi, ingagangi ngathi ingagangi ngathi mina yazi futhi angazi ukuthi yini yabo idimoni leli elisho umfundisi lo okhulumayo, angibona ukuthi idimoni lokuthi angiyifuni iy'ndaba zamaskandi lingiphethe ngendlela engingafuni ngayo. Angiyifuni iy'ndaba zamaskandi, ngifuna nje ingoma yabo, ngoba umaskandi ngiwuthanda kanjalo ukuthi awuhambe nemizwa yethu, sijabule, sidanse, sigide, senzeni, kube yilokho. Waqala wafaka iy'ndaba futhi zona lezi ezinokuxabana, ayicisha leyo nto. Vala mshana lapho, ngeke. Wathi uBig Zulu angazi kunjani, cishani, thuleke-ke, singezwa lutho, cishani. Kodwa manje mangena uswini womuntu ekhala, ngilobe ngithi hey, basebenza omalume, basebenza obaba, kuya ngokuthi wena ungakanani. Ngoba kulapho kwisithandwa, isithandwa sikhona. Noma singekho uke waba naso isithandwa. Noma-ke ungakabi nayo kodwa ukhona osumbonile omfunayo ukuthi nangiya isithandwa. Uyabo omshini womuntu ekhala, ngichaza ngengoma, hhayi ngabe oshini womuntu omkhala. Ngithi phela ukhulumela ukuthi uculela ama-2K, mina sengichaza ngengoma-ke ukuthi noma isithandwa singekho kodwa uma sithi hawu ngitshele isithandwa sami, uyayicabanga nawe ususho kulo osumbonile, noma kukhona omshelayo noma kukhona oshelwayo. Ngoba ithi isithandwa, ubani ongenaso isithandwa? I-ex ongazikwazi ukuyikhohlwa, yilona onaye ojabule naye, umbonayo, umshelayo. Ingoma ikanjalo-ke. Mase kungena iy'ndaba, chabo, angiqondile ukuthi uzwe kabi ngoba kuyile engiyitomulile, ile ethi wathi uBig Zulu. Sengiyakubalela nje ukuthi nakulezi ezinye mase beqala besho lokhu ukuthi angazi ngangihleli kunjani kuphi, ngivele ngithi mina ngeke. Shuthi uculela laba abaziyo-ke lokho, abadinga lolo lwazi, uyabona, ukuthi mhlampe waxabana nobani ukuze uyizwe le ngoma ukuthi igudla bani. Wena-ke omunye ngempela ongekho lapho ozelwe nje ukuthi hawu, ingoma le mhlampe ingosizi, ingoma le mhlampe nje ingemvelo, ingoma le mhlampe yabo ingobukhulu basimakade, ingempumelelo. Lena esifaka sonke manje mayisiqala iba nabo la kuma-cycles abo ngokwazana, ibe nabo la as maskandi artist, shuthi sisala komalume-ke, ngoba phela omalume bazokwazi lowo mlando behlale-ke kuwona. Mina nje ngeke ngibuyele ukuthi wathi uBig Zulu, kodwa ngizolobu ngiyibuza ukuthi hayi, uBig Zulu, hawu, yehheni, buka nje manje ukuthi kunjani. Hey, fike ngintshele enye i-task esikuyo manje, sinenye i-assignment ngizoyenza ku-video kahle. Le assignment le ukuthi uLwa akafunelwe isigege, hhayi, zikhona ey'the ukuvumelana nokuthi usukhulile kancane. Akanikwe isigege uLwa, red and white, nevesti yakhe ebomvu, eshaya uhlalo bakho obomvu. Uvukile uLwa, ucasukile uLwa nangiya, eseqala phansi eshaya ingoma eze ewe-stage. Ngithi manje weLwa uthi senze njani futhi? Hawu, mina ngithe izinto la ezenzakalayo uzoze ucabanga ukuthi khona ophusha i-agenda kanti ethile ziyazenzekela. Ngithi qi, nayo ividiyo, nangu uLwa. Hawu, Lwa futhi usushaya ingoma ucishe ukuwe-stage, nangiya uLwa. Yeka ukuthi uLwa usina uze acishe awe e-stage. Abantu banyakaza ngathi bayaqala ukuzwa iParis. Mina ngiyazi into enjena, angiyazi.
Yikho nje ngilobuka ngithi ningangisoli ngalutho uma ngibabaza ngoba cha bakithi ngeke ngithule mina abantu benyakaze laphayana banyakaza bonke abantu nangiya ulwa noma esondele eduze kwabo uyabona nje bamreceive ngaleyo energy yokuthi nayi ingoma. Mase kuba khona-ke othi-ke yena ehleka asicingeni ukuthi le record of the year itholwe kanjani nabaya abantu. Awubabonanga abantu bebanga umsindo? Ngikutshela nje ngento yamanje nje i-recent. Ulwama esondela laphaya ngaseduze kwe-audience bafuna nokumnqaka. Uzothi-ke ngiyehaba ngiqambe kodwa amanga-ke. Ngiyawaqamba khona mase ngihleba ngabantu lokho kuhleba ongathi shu ngoba ngihlebi lokhu okulimazayo. Nangiyakulwa mase sondela nje ngabantu ukuthi abamnqake. Maye sehlehla futhi hayibo. Nike niyibone lento le eyenzeka e-stadium le midlalo le edlalwa e-stadium ukuthi kuvele kusukume ngapha kuhlawe phansi kusukume ngapha kuhlawe phansi. Ulwa uyenza laphaya e-stage. Mase ngene kwi-Paris. Konje ulwa owaphi? Ngicanisha ukuthi ulwa owaphi isigodi. Ngoba ngibona ukuthi sekuvuka inkani yangakubo ulwa isivele nje lento yamfikela ukuthi hayibo. Phela nami ngiyintombi yaphi. Lento eseyenza ulwa uyalwa-ke manje ulwa uyalwa. Mina ngithi akunankinga-ke ngoba kwavele bekufanele kube nje. Le ngoma le i-Paris iyayivele izothini? Izothi phakama la phakama Mthandeni. Into nje seningabe seniyenza ngoba nihamba-ke thina-ke sisavalelekile oDisemba-ke shuthi sizobe sikhona. Phathana 200 amaphepha abomvu. Phatha u-R50. Lana nje ulwa athi uvusa khona umsindo eseqala iParis niphose lapho R50 iqoqa ingane ukuthi ayibambele upetrol ne-KFC ngoba vele bekufanele kube nje. Vele bekunje angazi ukuthi kwasekonakalaphi. Ngizwe sekuthiwa nangu ulwa uyakhuluma ngathi angeke nje ngize ngimlalele. Ngoba yena into okufanele ukuthi ayenze akaqhubeke esina ingoma. Mayelobe eshaya ingoma la ngaleli culo lakhe sizomuzwa sekuthiwa bayambiza ngase-airport. Ukuthi usevuka ethini engene ey'ndabeni asihlangene nalezo y'ndaba. Namanje angazi yazi ukuthi ulwa wathini kodwa ngezwe nje kuthiwa hayibo liyabhubhizwe ulwa uyakhuluma ngathi nje angiyingeni leyo. Into engizoyingena ukuthi iParis yona angiyazi ukuthi iParis kwenzakalani ngayo. iParis manje isigilele ezinye iy'manga. Khona nje khona sebeqalile ngisho laphaya kwi-video yona le ulwa ephefoma khona sebethi phela la kusetshenzwe kakhulu sesizwa ngabo. Ngiyabasola yazi ukuthi hey guys ngiyenze iphutha la singadelete amavidiyo ami ngabe ngifunda amagama ala ama-comment ayixabana nami ngihambe ngiyobuka ukuthi akusiwena yini lo uthi kusetshenziswe la kade wawuthi yewena ntombazane ungakhuluma indaba zomasikandi vele nje umasikandi isho ukuthi angazi kunjani sekukhuluma nabantu nginankinga nayo yonke enye into. Inkinga nje kwaba yilo usefaka inhlamba eseqala amagama amakhulu ngathi hayi ke ngiyisaba kabi inhlamba nje vele ingenze ngebe traumatized. Ulwa-ke hawu sinomunye umsebenzi noma bengifikela ngizokhuluma ngengoma ukuthi ihamba kanjani into yakhona sengisho kithi abanye akufani yabo ngoba ngisho naye uMthandeni mayingenza leyo nto mina ngeke ngazi ukuthi ngathini mangavele sokuthatha ingoma asho ukuthi ngenze ubani wathini ngizwe ukuthi khona amgudlayo angisenawo umdlandla wokuyiphinda leyo ngoma. Kodwa iParis wena umuntu wami ekhona engekho kukhona okukhalisile ubuye ukhalele yena lo owakhalisa mase eqala ukuthi wena umuntu wami ngoba ukhumbula lo ukuthi hey bewumuntu wami wangikhalisa. Ekhona okujabulisayo ujabulela lokho ukuthi unayo umuntu wakho. Asuke-ke yena avele angitshela ukuthi ngoba phela ingoma ngithi ingoma isikhuluma nathi ingoma ifana nencwadi ufunda incwadi kanjalo ifana nestory avele asuke-ke yena angitshela ukuthi angazi obani mhlampe nje isibonelo uTshatha
umalumtshathi Ukhozi FM, uNgizwe avela asho-ke umalumngizwe Macingwane avela ashiye iy'ngxabano zabo lapha kwingoma. Ayi, ngiyolalela phela ukuthi ngiyiqede, kodwa manje angisayicabanga ukuthi hawu, Macingwane wenza into enjena kuMthandeni, sengiyobuyela kuleyo ngoma ngiyozwa lokho futhi. Hhayi, ahlele ukudlala ngathi bakithi. Hhayi cha, hhayi. Eculela ama-2K-ke ukuthi wena umuntu wami. Shuthi-ke lawa ama-2K hamba wabuka laphaya kuma-video lawa manje alwa edansa. Akadansi sengikhuluma iphutha eshaya ingoma. Awubuke lawo ma-2K. Uma ukwazi ukuthi kuyenza, angazi phela ividiyo wenza kanjani ukusondeza abantu ukuzuma. Uvele nje uyinwebe ividiyo ulunguze amakhanda, uzobona la emehlweni ukuthi hawu akusile i-2K leli. Uzobona nasebusweni ukuthi hhayi akusile i-2K leli. Ney'mpahla abayigqokile akusile i-2K. Mase uyaphinda uyabuya kuzosho lapha comment section ukuthi uculela ama-2K. Laba bajabule laphaya njengoba ulwa nje sethi wena umuntu wami. Usho ukuthi ubona ama-2K onke. Akhona kodwa nama-2K phakathi. Ngobani? Singena sonke. Iye. Singena sonke-ke lapho. Kodwa uzwe kuzongitshela ukuthi wabonile ama-2K. Ama-2K. Hey, masikade kuyakhulunywa igazi ngixolele, kodwa bengiphendula leya comment angiqondile lutho okubi. Hamba kodwa usho uzume lapha kobhuti, uzobona nje obhuti. Usho ukuthi hawu lo umbone i-2K. Laba baphambili nje emakhanda. Uzobona ukuqina kwekhanda ukuthi hawu lo i-2K, hawu lo ubuso busathambile hawu i-2K. Ubuye kuzosho ukuthi uculela ama-2K la. Mase kuthi leya video leya futhi ulwa la ecula khona iParis, ithathe nje ukuthi naba-ke abathi iParis i-record of the year ngesikhathi nisafuna ukuthi ingene ngopotsho yahamba. Hayi, energy yenu guys, energy yenu yezinto enilisana nazo engafanele nilwe nayo. Hayi, ngithanda ukuyimisela kwenu kodwa niyimisela ngento engekho ngeke uze uyishintshe. Iphambi kwakho njalo leyo nto leyo, ngoba ngithi mina emshadweni naye iParis. Yezwa kushadwa manje iParis iphume last year kodwa ikhona iParis. Abenze amakhava laba abanethalente lokucula kodwa ongakazi ukuthi uzobhala kanjani eyakhe ingoma. Bakhona lapha yabacula iParis. Ney'ngane ezinye ezinamaphimbo amahle zikhona lapha ecula iParis. Ubuke ukuthi-ke ama-views alawo makhava eParis mangakanani abalayikhe leyo video bese uthi hey wazi wayishaya ngani. Khona abanye-ke abaze beyikhohlisa iy'ngane bethi hayibo wacula waze wadlula abanikazi bayo. Angeke-ke phela ngoba abanikazi original. Ikhava ilona nje sesikhombisa ukuthi izwi nginalo, kodwa-ke ekubhaleni angakafiki. Mase ngiredi ukubhala sengiyoyibhalela ezami iy'ngoma. Manje uma usuthi wena wacula waze wadlula umnikazi wayo, phela umnikazi wena uhlalile phansi esitudio bamphindisa le ngoma bathi ya kodwa awuyizame kanje. Wasebenza kumnikazi wayiqeda ingoma, isiyafika ingane naye enephimbo elimnandi, isiyazizamela-ke iyasho ukuthi hhayi nami nginalo ithalente kodwa ngishoda mhlampe ngozobhala anginike ingoma ngiyicule ngoba sekuyeyakhe-ke makunjalo, or noma mina ngibhale. Yayizwa indaba? Ngikutshela isimanga njalo, into engahlangene nje kodwa ngiyakutshela leyo nganekwane. Khona lapha ku-TV, hhayi uthi into ekhandwa yimi, ku-TV ubhuti ogqoka le ndlela le yamabhinca bamdlalela ingoma. Bathi le ngoma le sizobala. Mase siqedile-ke ukubala uzosho i-artist usho ukuthi ingoma ithini. Noma kufanele ukuthi uyicule. Wayikhumbula i-artist, angazi ukuthi mhlambe i-artist uyikhumbuze yinsimbi yini, uyikhumbuze yi-beats, yabo lokho, iyiginci noma yini ledlala kwingoma kodwa i-sound. Kwathiwa phela ingoma ithini akayishongo.
Kwabalwa kwaze kwaqedwa, sekuqediwe wayidedela u-DJ ingoma yafika. Hawu, wahlala phansi ephoxekile ubhuti loya ehamba noBig Zulu. Ubhuti uBig Zulu wacasuka wathi, hayibo, awusayazi le ngoma. Bese kufanele eqambe amangazi. Befuna ngiyaxolisa bakithi, azi kuze kube ngathi ngisixhwanguxhwangu nokuhleka kwami. Wahlala phansi loya bhuti behamba noBig Zulu. Ngiyakhumbula ile show le cishe ifane ne-Friends Like This, kodwa angazi ukuthi yini-ke leya show, kodwa nje leya sesiqephu naye njalo loyana lo besikhombisa leya phathi uphethwe uchuku ngoba ngabe useyiyekile, kodwa nje leya video ngihlale ngihlangane naye ngithi mina, hey kazi bathini kuleya radio station. Cabanga uBig Zulu yena wayeyazi inkinga akubuzwanga-ke yena uBig Zulu. Manje ngifuna into enjalo leyo ukuthi yini okuzoba yeyenu niyazi nodwa, kodwa nithi asijabule sonke. Nidlalela ngazi ubhuti loya uclose noBig Zulu futhi babehambisana. uBig Zulu ukuthi wayehleli phansi. Umbuzo-ke awubuzwanga uBig Zulu ngengoma, wabuzwa lo Omile. Lona Omile wayisho i-artist, sekuthiwa phela isho ingoma akasayazi ingoma. Kwabalwa kwaqedwa sekuthiwa DJ dedela ingoma. Mayeseyidedela nangu uBig Zulu sethi, awuyazi le ngoma? Hayi cha, waze wangiphoqa. Awuyazi le ngoma? Awu, ayikho phela into esizothiwa siyayazi singayazi. Ngoba ngasho nje nami ukuthi hey, waqopheka umlando, futhi nje umlando lo ohluke kabi ospecial, ngoba nawo unyaka uphelile manje. Nami nje mawungathi ngisho ngingalahlekelwa u-1000 ubeka phansi ukuthi nawo u-1000 sis awucule noma ngasekugcineni noma ngakwi-chorus. Yazi angazi guys, hayi ngoba ngizama ukuba negative, ngingagcina ngithi kodwa mhlampe kuthiwa uyanyisa noma kuthiwa sonke sadlula kuwo sengisho umjolo, ngingagcina ngisho njalo, ngilahlekelwe u-1000 kanjalo. Sekubekwe phansi kuthiwa isho le ngoma le, ngizothi nje umjolo uyanyisa noma sonke sidlule emjolweni, akekho ongajoli. Ngicabanga kuthiwani vele ngomjolo? Futhi indaba yenu, hayi. Kwesinye isikhathi ngithi mina yazi nje anibizweni laba bavota, bebizwe vele nje ithiwe iculeni le ngoma nize niyiqede. Mase kuyadlalwa siza ukuthi ababhimbanga bebecula yona, ngoba ngempela we guys le nto enayenza kwakumayelana nani? Umhobholo. Futhi angikholwa ukuthi nayenza, ngifuna uqamba amanga, angikholwa ukuthi nayenza ngoba ukube nayenza benicasheleni ngomhla ka-1 January, 1st of January. Phela nina nibhiyoza ukudlula wonke umuntu eSouth Africa manje ngoba niqopha umlando. Ngicela niye ku-TikTok niseshe umhla ka-1 January 2024 ningitshela ukuthi niyababona yini. We guys, indaba yeni ithini? Ilona njalo ngisukelile wathi uMthandeni uculela ama-2K, manje sengikhuluma naye. Indaba yeni ithini? Aniphumanga ngomhla ka-1 nisho ukuthi hayi yithi laba. Nina nje kwakufanele kube ngathi nina yabo lokho okuqumisayo, lokho esikushisayo kudumeke phezulu ukwenza ihlahla nani. Ngomhla ka-1 bekufanele niphinde nina niqumise, niphinde futhi sokuhlukene unyaka senenzela umlando wenu ngomhla ka-1. Mase kuthi-ke lapha kuyipage la kuKhozi FM ivele i-comment section kube eyenu nodwa, ukuze kuKhozi-ke lungakutholi ukushisa. Hayi, nawo uqopha umlando, navota kakhulu, nase niyacasha. Nacasha futhi udu. Ngoba ngilobo ngithi kanti le ngoma iphi? Ilapha-ke umphakathi wase-South Africa usuthi uKhozi FM shuthi layikhethela lona ukuthi njengoba uDisemba udlalwa iy'tokfela, bona bazoqhamuka nesabo isitokfela sokuhlukanisa unyaka nalaba abazohlukanisa nabo unyaka.
Kodwa-ke bona mase-ke befake kakhulu imali babuyelwa okungakanani. I-artist iyathola ngoba phela kuyoba ukuthi i-artist-ke nayo isizuzile ngoba emva kwalokho Ukhozi ngeke lukwazi ukuthi lithi le ngoma ayingene kwi-breakfast show, i-show after breakfast show nayi, emini nayi, ebusuku nayi, ngoba i-song of the year ileyo ngoma leyo nje ukuthi noma sebevalelisa be-breakfast show bevala kodwa naya i-second layo ngoba leyo ngoma leyo le ngasali indawo leyo. Noma usuthi ufike erenki uthi eyi cha bakithi kodwa sesiyizwile sesiyicula ngisho silele, ileyo i-song of the year. Hawu, sebefuna ukuyijika-ke nokhozi nalo lufuna ukujika. Ukhozi kufanele sikuchazele njalo nalo bevule la kula okufonwa khona sisho ukuthi kahle kahle wekhozi nina niyazi indaba yeni nathi ngomhla ka-31. Umhla ka-31 sisuke silapha yaKhozi FM. Kubalwa nje sesiqede yonke into yabo, mhlawumbe sezidlile kancane ngoba sizodla-ke after 12 njengomndeni laba basuke besekhaya, kodwa nje silaphaya. Abanye mhlawumbe bethandaze ngo-11 ukuze ngo-12-ke nje sibhiyozela ukuthi lena esingene ngayo onyakeni omusha ngisho kusasa ey'tobhini emabhasini sobe sikhuluma ngayo. Lwafika Ukhozi nesitokfela sabo bayiqeda nya leyo nto. Hawu, ngeke phela ukuthi sibabaze sonke siwomakhelwane sithi le ngoma ehlukanisa unyaka ithini, sisaqala iy'nkulumo ezintsha-ke manje. Kanti nje kuthi kusa ngomhla ka-1 sekusile phela vele sesiyahlangana siwumphakathi sesithi hayibo cha sangena kahle onyakeni, inkulumo ihamba lapho sangena kahle onyakeni yabo, leso sidididi leso kuze-ke kuphele-ke isonto lokuqala-ke nelesibili kuJanuwari kodwa nje silobu sibabaza. Manje Ukhozi lushintsha sey'nkulumo sesilobu sithi la sihlangana khona kanti le ngoma ehlukanisa unyaka nina beniyazi, nina niyayazi. Hawu, yake yadlalwa kodwa khona kuKhozi noma bavele bayifika nje sebeyifaka into esingayazi. Indeke le video le bengifuna ukulaya lo othi umthandeni uculela ama-2K, mina nje ngikutshele ngami, ningaxabani. Ngeke ngibuyele ngiyokulalela ukuthi usho ukuthi waxabana nobani emsebenzini nibangani, ukusho kuyingoma lokho? Cha. Kodwa mawuthi ukhuluma ngosizi lolo laziwe ngiyabuyela kuleyo ngoma leyo. Mawukhuluma ngokuthandana ngothando ngiyabuyela kulolo thando lelo. Mawukhuluma ngempumelelo leyo nami ngiyaphupha ngaleyo mpumelelo ngiyeza. Waqala nje indaba, hayi bo, phela izinto zakho lezo ey'personal. Hhayi ngisho kumaskandi kuphela khona ubesengikhohlwe ukuthi by-artist kwenye i-genre wavele wakhuluma indaba yakhe ngathi hayi bo, le ngoma le kodwa ukuthi sizoyiphinda kanjani. Ngoba ngangizwa nje ukuthi hayibo cha into adlule kuyo le indaba yakhe njengoba injalo. Kanti-ke as i-artist uculela abantu. Unendlela yokuthi noma ngabe imizwa yakho kodwa uyabafaka kule nto ukuze nabo bazothini, baya-relate. Manje mase kuthiwa wathi uBig Zulu silobu sithi nje kodwa uBig Zulu wayengenelwe yini esekhuluma kangaka. Hhayi-ke kabi, angisho kabi, ngikunikeza umqondo wengoma-ke leyo yothi eyama-2K. Bye bye.